Sanibonani limis, ngiyanamukela kwisifundo sethu sanamhlanje. Namhlanje ngiphathele isifinyezo senkundla yokuqala yomdlalo Icala Kaliboli. So grab your popcorn, hambulanda isiphuzo sakho and asixoxeni. Before I begin the video, I just want to put out a disclaimer. I will be speaking a lot of English in the video and a lot of isiZulu. Someone in the comments asked why I'm speaking a lot of English in these isiZulu videos, but the goal of these videos is to help people who are taking isiZulu in school for the first time and need someone who can assist them by explaining things in English and also explaining things in isiZulu as well. So if that is not your vibe, if you are not happy with the English, you can find another video. Sincerely. Kwisithawu sokuqala sihlangana noMbhele. uMbhele umkhwenyana kaSonto. uMbhele usomabhizinisi ocebile kakhulu, unemali zakhe, une-supermarket, une-busha, so he's very wealthy, okay? And his wife is uSonto. So uyaphuma endlini uyovula iy'tolo zakhe, une-supermarket nebusha, ashiya uSonto endlini. Ethephuma uMbhele kungena uMthofi. Uzobona ukuthi yena uMthofi uyisigebengu se-last number, okay? You can even call him Iginza, you can even call him Inkabi, cause ubhizi nje ubulalana nabantu, okay? So you'll find in the story that uMthofi uvashela uSonto uzocela imali yakhe amkweleta yona. uSonto athi no, anginayo imali yakho, ngicela unginike inyanga ezimbili ukuze ngiqhamuke nemali yakho noma ngihlanganise. Athi uMthofi, yey lalela, ngiphume ejele mina, ngifuna imali yami manje. uSonto athuke athi yazini imali yakho ngizoyihlanganisa okwamanje angikabi nayo. Okay? So backstory, here's a backstory. uSonto waqasha uMthofi ukuthi abulale unkosikazi kaMbhele wokuqala. So uMbhele wayeshade noMantuli, uSonto wayeseqasha uMthofi wathi akabulala uMantuli. Emva kokuthi abulala uMantuli, uSonto wasejola nobani noMbhele, bashada baba nengane. So uzobona in scene 1 ukuthi uMthofi uze wathi, hawu usunengane, ngisho nokuba nengane usu-right, usukhohliwe yimina, imali yami kodwa awukayikhokhi. My chat is like, after 15 years, like this person has been in jail for 15 years. Imali ubungayihlanganisi ingane all this time, ubungamkhokheli ingane. You'll find out why she didn't pay him. It's nothing mysterious, but I don't want to spoil anything. But uSonto didn't pay him, despite him being in jail, despite him actually getting the job done and killing uMantuli. And now he's back, baby, and he wants imali yakhe. So after uMthofi leaves, kuqhamuke uMbhele. uMbhele uyabuya, which is shocking because he's actually supposed to be gone for a very long time. uMbhele abona uMthofi ephuma elengisa isibhamu. uMbhele abuze uSonto ukuthi hayibo, lo mfana phuma la endlini, labafana baphuma la endlini bafunani? uSonto aqale yabo ethuke, she doesn't know what to do, you know. Athi no, labafana lo baba lona uzobheka abanye abafana ababalekile and so forth. So she makes up this lie and says that this man came looking for some guys who I guess maybe stole from him, and then he was just trying to find out if they were here. Bese athi uMbhele, no, as in asifonela amaphoyisa ke, you know, khona bazoxazulula lelo daba, cause ayibo what's going on indaba bela ekhaya. Athi uSonto, no yekela, it's fine ukuthi bese ngithuke kakhulu, khuleka, angifuni ukwahlupha amaphoyisa and so forth. uMbhele amkholwe, and then they just move on kanjalo. Kwisithawu sesibili sikwaMbhele, futhi sihlangana nomfundisi, sihlangana noMansibande, bonke babala imali, bobathathu babala imali yeSonto. So bahlangane kwaMbhele ngoba bebengakwazi ukuhlangana esontweni ngalolu busuku. Bathi bebala imali, siyathola lana kulesigcawu ukuthi yena uSonto is actually part of the committee ebala imali esontweni. That's a choice. Making Sonto a treasurer or making Sonto part of the money committee, that is a bold choice. So fine, sebebalile imali, uMansibande, umfundisi athi, how, yazi, sizoyibeka phi le mali ngoba okokuqala sekuhlwile, the banks are closed,
sizoyisaphi le mali. Athi uMansibande no yazini mfundisi vele uyithathe imali wena uhambe nayo namhlanje ebusuku uyoyideposita kusasa ekuseni because vele uhlala esontweni so ungavele uyifake in the church safe. Athi usonto no yazini ngivumelana noMansibande ithathe imali uhambe nayo. Athi umfundisi okay alright but I need someone who's going to give me a lift ozongisa ekhaya ngingabanjwa yigebengu ngiphethe imali engaka. So kule sonto edlulile sho ukuthi benza imali eningi kakhulu esontweni. It's like in Easter probably the churches make a lot of money because a lot of people go to church on Easter. All right, so they've made a lot of money, they count the money, base bayahamba. uMansibande drives the pastor home, bavalelisane kuphele kanjalo. And then kwisigcawu sesithathu later that night uSonto uyangqongqoza kwaMfundisi. Umfundisi amtshela ukuthi umfundisi ababazi uthi ayibo Ndishakazi wena kwenzakalani? Cha singena phansi mfundisi. Ngena uhlale phansi. Ngiyacela umfundisi namanzinzi. Hawu kanti yini ngesikali manje? Mfundisi sicela unginike yonke imali okunikela. Unikele. Ufuna uyifake ebhange yini? Yey wena Khetlo musuzokungibambezela ngithi ahlamba sesefile ukhipha imali unikele. Ngane yami hlala phansi sikhululeke ungavumeli usathane akukhohlise. Usathane kade wangiqala akavela aqedelele. Lalela phela usathane angangeni kuwe ngane yami hlala phansi sikhululeke. Ungamvumeli. Yey mfundisi umkhuleka ngosangisebenzela mina. Sengibole kakhulu empeleni kade ngazibolela. Ndodakazi. Baba sikhathi siyahamba. Hamba uyothatha isisefu ukhipha imali. Imali lapha esefini. Ekabeleni la ngilala khona. Hamba uyilanda. Sheshe. Musuku ngiqhuba phela ngizoyihambela. Ndodakazi le mali. Uma uwazi ukuthi imali yenkongozelo yekhaya. Manga sekushiya usaphila. Sengingoboshiwe. Angeke ngikhulume namuntu le izahlala phakathi kwami nawe. Khona uzotshela amaphoyisa nebali. Bazodlala ngabo wena. Angeke Uzothi ishwelise imali. ithathe igebengu ngane yami. Ngiyaqolisa mfundisi vala amehlo. Hawu ngiyacela. So as you just saw in the third scene, things got so intense that uSonto ended up shooting umfundisi wabaleka nemali. But I do want to point out something that's very important. In this scene, as umfundisi tells uSonto ukuthi hey, don't let Satan take over. Usathane lo ngenile, asithandaze, asikhuleke. This is not who you are, Sonto. You are better than this. Clearly umfundisi akamazi uSonto. uSonto isigebengu. For the fact that ufike ebusuku, you can tell ukuthi uSonto is an old crook, okay? But she says something important. She says, angeke usangisiza umkhuleko baba, sengibole kakhulu, empeleni kade ngazibolela. Firstly, this means prayer will not help me anymore. I am too rotten. In fact, I rot a while ago. I rot a long time ago, okay? This ties in with the title of the play, that is to rot. But what does this actually mean? She says this and she's basically saying that there are a lot of terrible things that she has done and that there might not be any redemption for her. So it means that kuningi okubi asekwenzile. I'm bringing this up because I've seen it more than once in a lot of past papers. So at the end of the scene, we see uSonto run away. But is he really dead? Let's find out. So after Mfundisi dies, the next morning, obviously, news has broken out. And the first knock on the door, kwaSonto, is Unhlego. We meet Unhlego. Unhlego is umseshi, an investigator. You can even call him Ipoyisa in the test or in the exam. It won't really matter. But the main thing is that he's a detective. He works with the cops and he's investigating this case
where umfundisi was shot and found in his home, right? So uyafika kwaSonto abuza uSonto imibuzo, amtshela uSonto ukuthi ayibo umfundisi utholakale kubo edutshuliwe. uSonto ke nawe uyamazi ethu like eshaya ngathi uyathuka, hawu ngempela kwenzakaleni. But she knows the truth. She knows that she's the one who shot umfundisi. uSonto abuze uNhleko ukuthi ambuza imibuzo eminingi, athi uNhleko no angeze akwazi ukuveza okuningi kakhulu because akavunyeliwe umthetho. uNhleko atshela uSonto ukuthi umfundisi usesibhedlela futhi ulimele kakhulu, and lokho kumthusa kakhulu uSonto ngoba umfundisi mayisaphila kusho ukuthi iqiniso ngalikhipha uSonto aboshwe. So uSonto athukeke ngoba phela umfundisi usaphila, that means I could get arrested, I could go to jail for, you know, attempted murder, for almost killing umfundisi, right? And kusho ukuthi amathuba okuphila kwakhe mancane. So uNhleko wagcina esemtshela uSonto ukuthi yazini amathuba omfundisi ukuthi aphile mancane kakhulu. uSonto wase waqala wathi kuhle lokho. uNhleko wathi hawu kuhle lokho. So in this scene you'll see ukuthi yena uSonto is just trying to, she's just in between, she's on and off. At first she's upset that the umfundisi is still alive, but at the same time she thinks, but he might die. So that could be great news. So uNhleko wathi ukuhlaselwa kamfundisi kusolakala ukuthi kumayelana nemali njengoba kuthole ingcosana yemali phansi endlini yakhe. So what do we learn here? We learn that kukhona ubufakazi, there's evidence. And what is the evidence? Imadlana. There was imali ewile. So kusho ukuthi uSonto ngale nkathi athatha imali ebaleka ikhona imali ewile phansi, which then led the police to believe this crime is related to money. So they cracked the code there. They cracked the case a little bit, but there's still a lot more that they don't know at this stage. And then emva kwengxoxo phakathi kwaSonto noNhleko, uMansibande wagcina esebonakala as, you know, umsolwa omkhulu kulolu daba. Number one, because uNhleko ubuze uSonto ukuthi yena ubani ogcina ukubona umfundisi. It was uMansibande. uSonto yamtshela ukuthi uMansibande ogcina ukubona umfundisi, waphinde wathi uMansibande oke wathi no umfundisi akathatha imali ahambe naye ekhaya, waphinde futhi wamshiya umfundisi ekhaya la ihlala khona. So obviously uMansibande seems like the suspect. She was the last person to see umfundisi alive. So obviously uzobonakala as umsolwa in this case. By the end of the scene, uNhleko decides, okay, uMansibande might be a suspect, and asks uSonto to take him to uMansibande, and they both go to uMansibande's house.